Kulukudukalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina ngumfeza kuntuthu wakho malo bathi ilast born amagumede makuthi mhlawumbe usemuhlala ekhaya ngizocela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu sekusabalele video enkundleni zokuxhumana ka Tira kanjalo laphana namaqhwa twins kule video kushiyene impela ukukhuluma abantu bekhuluma ukuhlukahlukene laphana ukuthi uTira engathi impela bano Big Zulu bake bathi ukutholakala impela benze okungalungile kulezi zinto ezembili okungamaqhwa twins angazi ke ngithemba ngabe ngiyibheka le video impela ngibona lapha ama screenshot okuyiwona enziwe lapha ukuthi video ephelele impela engathi bayasincisha abantu kodwa ke awulukuhlala njalo kulikhase esenza show ukuthi sizolanda shisa sikubuyisele zona impela bese uyangilandela futhi ku Facebook @radionkeso ikhona lapha ngizothi mangabe ngiyithola ngifike nginameke ngoba iphelele njalo leyo video ungakashona impela usuku lwanamhlanje kodwa mina ngazi ke ukuthi kuthini mhlawumbe kwakukuphawula mhlawumbe emangabe ucabanga kulezi insolo uTira no Big Zulu abasolwa ngazo mhlawumbe wena uthini uthi mhlawumbe bakwenzile okanye mhlawumbe badlalela ngo Big Zulu lapha ngibonile ke enye post ekade trend impela ezinkundleni zokuxhumana ekade ifake insizwa lapha no navigate umfaka gconsa epost lapha no Big Zulu eshaya impela ngembongculo lapha ke wase comment impela u Big Zulu ngenye ama comment echaza abantu abaningi lapha ekade khombisa ukungenami okanye ukungajabuli lapha ke ukuthi engathi okunye sekuhlangana nokumjwayela phakathi ukuthi ngathi sebamjwayela kabi lapha ngikhombisa khona unsizwa ukuthi ayeneme ngalezi insolo lezi solo ngazo mina mhlambe ukuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ake sivele siphinde futhi sihlala lapha na comment section siqede khona le ndaba ungakhohlwa ke ukungilandela ku Facebook @radionkeso khona lapha engizothi manje ngithola le video bese nginameka khona njengoba nje ngizothi ukuyicinga njengamanje ke ningakhohlwa ukungisubscribe ukulike nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke nisiphatha kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.